So next week Tuesday, Orlando Pirates iyodlala igame yayo yokuqala i-Champions League versus i-CR Belouizdad. Le club isathanda nominated for being one of the best clubs in Africa. Njengoba Orlando Pirates iyodlala away izobe ine-pressure kakhulu ukuthi idlale kahle lapha because ama-fans ase-North Africa ayifaka kakhulu i-pressure. Sathanda kuthola umbiko la kuthiwa i-CR Belouizdad i-decide ukuthi iyehlise i-price yamathikithi for leya match le benzela ukuthi ama-fans athenge amathikithi at a lower price. Njengoba bezothenga amathikithi at a lower price, that tells you ukuthi i-stadium sobe sigcwele ngempela yabo. Kuthiwa amathikithi akhona azobe $5. Angazi noma i-currency yala ingakwazi yini ukushintsheka but currently le club le ayikho right. Reason why ngisho njalo mase ubheke indlela abadlala ngakhona yabo, their current run is not good. Even though their last 2 games they won them yabo, back number 13, I think it's number 13 on their league yabo. Musathi ukubheka la naba la back number 13. Musathi ukubheka ama games abawadlaliye, their last 7 games versus ama last 7 games Orlando Pirates, they scored 7 goals. Orlando Pirates scored 13 goals. Ba consider 4 goals, Orlando Pirates consider 2 goals, but they have a good clean sheets yabo. Banama clean sheets ayi5 no Orlando Pirates nama clean sheets ayi5. So head to head kuzobe kuyigame yangempela le, and Orlando Pirates izobe ine pressure kakhulu ukuthi ikwazi uqhamuka nephuzu yabo, nephuzu noma 3 points, because playing away in Champions League is one of the hardest things to do yabo. So I hope ucoach nabafana banayo iplan ukuthi bakwazi ukuyishaya le club le. Abaningi bayayazi sathanda kusayina ukhanyisa mayo udlalela yona le club le. Most of ama players we Orlando Pirates asebuyile. Unda kuphela umdlalo engaboni ukuthi uzokwazi ukuphumelela for le match esuyidlala ne-CR Belouizdad ngolesibili yabo. But overall abadlali bakhona, I don't think kumele sibe na ama excuses. It's only 3 points or a draw. 3 points or draw yabo. You cannot lose this game. I don't think sizokwazi ukusurvive ku-Champions League mase uluza imatch yokuqala yabo. But I'm sure abafana bazoba nawo amatata because i-Champions League akuyona into esijwayele yabo. I don't think ukhona umdlali kulesi scheme sethu oseke wayidlala i-Champions League. Mhlambe nginamanga, mhlambe ungangicorrect lapho kuma comments yabo. But I hope abafana bayi-enjoy yabo, bathole experience, bathole leyo experience yase-Africa because we need aba players bazojwayela ukudlala kwi-Champions League because kusuka kule season le kuyale yabo. I don't think ikhona isizini esazophela singaqualifyanga for i-Champions League. Mhlawumbe ngingaba namanga yabo. Kusakhona nje uJose Rivero, think iyona mandate afike nayo ku-Orlando Pirates. Umdlalo ongasinikeza inkinga kubona u-Islam Slimani yabo. U-Islam Slimani so far i-record yakhe imnandi kakhulu, nama goals awu3 so far. Midfielder yabo u-Abdel Beng White, angikwazi ukupronounce kahle leli gama le, u-Abdel Rauf Beng White lapho nje yabo. Angazi mhlawumbe ngistressa kakhulu ngalama games lawo yabo. But mufuna more updates on Orlando Pirates ungangifollowa, ulike ifuna le game le, ulike nje na le video le yabo. Yatholakala futhi na ka Facebook ngikhona uVane Sports, na ka TikTok ngikhona nguVane Sports.